Yaba mfowethu, umuntu ugeza kathathu ngosuku kuya phezulu. Nawe insizwa uyibala lapho yini? Umuntu udla kathathu ngosuku. Nawe insizwa uyibala lapho yini? Umuntu ophilayo kumele athole isibonelelo. Nawe insizwa uyibala lapho na? Uyindoda kumele ukhothe umkakho. Nawe insizwa uyibala lapho yini? Wena uyinsizwa uyibala lapho yini nawe? Makuthiwa wogeza kathathu ngosuku, uyinsizwa akumelanga uyenze lento leyo. Kumele ube nendlela yokwenza izinto, uzwane nama-challenges. Makuthiwa insizwa igeza kabili ngosuku, uvele ungagezi kwakhona, ubone ukuthi kuzoba njani. Makuthiwa insizwa idla kanye ngosuku, idla kabili ngosuku, uvele ungadli, ubone ukuthi kuzokwenzekani. Understand? Uma uyinsizwa kumele uzwane nama-challenges. Insizwa itshelwa kahle kahle ukuthi kumele yenzeni ngasikhathi sini. Insizwa iyazi kumele yenzeni, ngoba esikhathini esiningi insizwa ayihambi nalo ithwasisile ekutheni beyinsizwa iyodwa. Insizwa ziyefana, ngisho ungasuka la eTanzania, usukela eCongo, uzoyibona insizwa ukuthi insizwa-ke le iyaphila le nsizwa. Uma uyinsizwa akumelanga ube unique. Usujwayelekile-ke manje nawe uma sikubona sikujwayele. Uyinsizwa enjani ejwayelekile? Uma uyinsizwa kumele ukuthi kube nephunga, unukufa, akubonakala ukuthi lo muntu uyabulala. Uyinsizwa kodwa wena uhamba nosisi. Niyaphi nosisi? Nosisi bonke man, thek.